bese sekuba khona laba bakaJune kufikela ngoDisemba bafune ukuthi kusukela laba bakaJune tot ngoDisemba basifihle kuliphi khona bese uyabona mina bazalwane ngifuna ukunitshela iqiniso. I'm proud ngoba uMthimunye sinoba uMthimunye sibenyanga eyi1 ngonyaka oyi1 sishare istar esihle. Amen. Wena ushare nobani? Ushare noMthimunye ngoNovember ngoDisemba ngoJune ngoNovember ngamalanga baMthimunye uyamshiya ngamalanga ngiyabulungela yebazalwane umlando bese uyazibona kule ndawo nandi kumele kusinjoyane manje yazi usithole ukuthi unobhuti wakho unosisi wakho unomama wakho unomuntu wakho unobaba wakho unobhuti wakho njalo njalo kube mnandi empilweni zethu. Ubobheka umoya oyingcwele noKristu noNkulunkulu the three abashiyani manje nathi kumele ukuthi singashiyani. Kumele singashiyani. Manje umama uzalana uthi uma sinikele ebakaJanuary kufikela ngoDisemba kumele ukuthi bafake ngapha. EbakaJune tot le kuJanuary kuba ngoJanuary ne And July to December. Oh yeah, January to December, July to December. Yes. And then January to June. Yes. Asiboneni ukuthi enhle sinamandla kangakanani. Indaba enkulu amandla le. Indaba enkulu amandla. Uma ungahlala phansi uyibheke lento le. Isokufundisa enyingi. Amen. Uthi umama Masuluke ubabaki angazi bekakhuluma nami nawe. Nawe ukhona sihleli ngapha ngaphandle sibuye emngcwabeni. Uthi enhle ngize ngiyathola Okay. ukuthi wayathanda ukufihla. Oh. Uyayifihla le mali so. Nithi lapha nithi yazi angina petrol. Ubone amanavela bamba uyothela petrol. Ningazi ukuthi uyithole kanjani. Okay. Manje uthi ubabakhe bekathi ithini lekofi. Bekalisila lapha phezulu. Bese kuvula imbonya. Njalo uma basebenzile bakerela ama chips. Bebababhadala bese bafakani la. NgoDisemba kuzobonakala ukuthi ubani bekade angayidli imali yakhe. Ulozo ogcoba kakhulu ekhayeni. Bayifaki imali. Wena oshodaka bakufakela next kusho imali yakhe yothenga nje iphelele lapho. Makubiza ukuthenga amabhuku joy. Okay. Mhlawumbe isinale yathelerini kuphelele lapho. Ukuthi ihembela la ngaphezulu sizothatha la kuqala. Amen. Manje bazalwane sizonikela. Bazalwane ngicela ukuthi kube nanayi into empilweni yethu. La iGPM. eGPM ngicela ukuthi singathathi inkhe imali. Yes. Sibeke ngaphandle. Yes. We are not here for money. Yes. We are here for the word of God. Amen. Sizohamba ngama principles kaNkulunkulu. Yes. Uma unayo angisho ukhuluma nenhliziyo yakho. Nikela nje ngalendlela akhulume ngayo omunye la ukuthi kumele unikele. Ungabheki nokubheka ukuthi unikele ngani. Kusho njalo uba kuMahlangu. Uthi manje unikele nje ungabheki ukuthi unikele ngani. uNkulunkulu uthi bheka kwami mina ngizobheka kwakho.
umane unikele. Mawunganayo, mawungazishayi. Ngikhuluma kahle. Mawunganayo, ungazishayi ngokuthi unikele ngomzimba wakho khona phakathi kwalena. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Mawunganayo, awunayo. Aleso nikela ngaya iyobhala ukuthi lebiya kaMasulu lebiya. Akere lengwalo le re letsogola la ngele. Ala tshwanela go tseba gore letsogola go ja le swere. Ufana nawo lama 10%. Lama 10%. Bazola 10% yakho uma uyiletha. Ngibhali kambe. Bazalwane nize ngibona amanye amasonto amaningi alwa. Balwisa nabanye abazalwane baze babakhube. Kungenxa yokuthi lama envelope babhala amagama wabo. Bese uzobona laba abaphathi izimali bathi awunikeli nokunikela. Sebaphoxa phakathi kwabanye abantu. Ende bakususa ebukhoneni bukaNkulunkulu. Abazi ukuthi uNkulunkulu ngawe la eGPM uzoyenza ngawe. Yes. Asifani mfundisi. Mfundisi asifani. Lesinye isikhathi size enkonzweni uthole ukuthi abanye akakhuzanga ngisho netiya hayi ukuthi mhlambe ngokuthi uvuke late ayikho. Nesinkwa kwisinkwa isinkwa so na 2 days akasazi isinkwa ukuthi into enjani. Amen. Manje bani linomsebenzi wokubonelela. Yes. Ibani linomsebenzi wokwenzani? Ukubonelela. Asiboneleleni bazalwane. Rabanyake babafinyafini. Ongaya lapha emadasini bazalwane. You cry tears. Bayalahla mamthimuni. Bayalahla mamthimuni. Mina ekhaya bangangiphakela ngabona ukuthi lokudla ngithi ngingakaqali nje ukudla. Bacela ukuthi babakhumule ususesekile. Bafake efotweni. Ngokuthi ngiyazi ukuthi ngingaze ngikudla akekho sazokudla. Bese bayathatha abazalwane balahla emadasini. Ngapha next door. Kunabantwana ngapha ngisho ngapha next door. Asenzeni kanjalo bazalwane. Malahla ukudla kulahla. Khuluma ngokudla ukudla kulahla. Ngokuthi ukudla ne arlahi. Amen. Sizonikela bazalwane. Abaka July, December banga. And then bese January, June banga. Hayi. So manje competition nje lesiyenza la. Siyadlala. Ngisho kumele sidlale naso sonke. Yeah, kumele sidlale singabhorani. Yeah. Amen. Praise the Lord. Singashabelela bazalwane bese siyanikela.